set up yonke into lapha. Okay, sanibona Zamani Zulu Nation. Ninjani bafundi? Mina ngiyaphila. Ngixolisa ngisasharisha i-link bese mina ngizobe ngibuka ama-comments lapha. Nazoko. Michael ubaba wami. Ngiyabonga. Sawubona baba. Nazoko. Ngicela uma ufika lapha ku live stream, ngicela utype mufika lapha live stream, ngicela nitype sawubona. Sawubona, uzotype lapha sawubona. Sawubona Zamani. Naso-ke. Okay. Namhlanje asilinde kancane lapha. Okay. Mhlambe asiqale lapha ngenganekwane ngestory lapha. Ukuze siqale bese silinde abanye ukuthi bazofika. Namanzi ami. Okay. So manje sikhuluma nendaba ephuma lapha ku africanstorybook.org. How i-video la alikho. Wait. It floats on top. That's okay. Okay, sesikhona. Abe phuma. Sorry. Okay. Manje abangane. It's going to start with a story first and wait for some more people to join. Cool. Abangane kuchaza. This is going to be my sign for friends. Okay. Abangane. Ibhalwe ngu Hlengiwe Zondi no Catherine Groenewald. Nasoke. Abi. Shintsha lapha. So lo uyasho uthi igama lami nginguSimo. Okay. Mina igama lami nginguZamani. Igama lakhe, his name, igama lakhe nguSimo. That's all. Mfundi, student, ngubani, what is ngubani, igama, name, that's my name tag sign. Ngubani, igama lakho. Ngiyabuza ngithi ngubani igama lakho. Ngicela utype kuma comments. Nisho igama lami ngingu sibanibani. That's okay. So ngubani igama lakho? What is your name? Ngicela utype kuma comments. Igama lami sibanibani. Okay. So niyangizwa he? Okay. Manje ke igama lami nginguZamani. Igama lakhe. Oopsie. Igama name lakhe nguSimo. Okay. So just for some translations, ngubani igama lakho? What is our college? What is your name? And you say, my name is igama lami ngingu. My name is Nazok. Igama lakho nguMichael. Igama lakho nguBulelo. Sanibona Michael noBulelo. Ngiyabonga.
Usimo. Impela. Okay. Igama lami ngingu Zaman. And here we have my name is whatever. Okay. Cool. Manje sithi igama lakhe, his name is Simo. That's okay. His name is Simo. So I can ask a question. Ngubani, what is igama, name, lakhe. Ngubani igama lakhe. Igama lakhe ngu Simo. That's okay. Usimo uyasho na bangane. Na bangane abane. I na have abangani, friends, abane, which are 4. That's okay. Umngani oyedwa, abangani ababili, abangani abathathu, abangani abane. That's okay. Amagama, names, abo, their names, nguZizo, uLele, uSisa, no Ayanda. Okay. Amagama, igama, name, amagama, names. Amagama abo, their names, nguZizo, uLele, uSisa, no Ayanda. Nazok. Okay. Usimo uyasho. Usimo. Usimo uyakhuluma. Usimo uyakhuluma. Simo is speaking. He says, umngane, friend, umngane wami. Umngane wami. Igama lami, my name, umngane abangane. Umngane abangane, one friend, friends. Umngane wami, my friend, uZizo, uthanda ibhola. Ibhola. So she likes soccer. Ibhola. Yeah, nazog. The subject concord impela. Kila. Yeah, kila going. Nazog. Impela. Asikhulume kancane ngaleyo nto. So usimo uyasho. Usimo uyasho. Umngane wami uLele, my friend Lele. Yaxolisa mngane wami uZizo. Zizo uthanda ibhola. Just saying, my friend. Yebo, uZizo uthanda ibhola impela. Kuhle. Clear. Kuhle kakhulu. Nazok. Oopsie, wrong one. Usimo says, umngane wami, my friend, uLele, your name, Lele, uthanda ukubhukuda. She likes ukubhukuda. Uyasho futhi usimo. Usimo umngane wami manje sekhona uLele, angithi uLele uthanda ukubhukuda. Umngane wami, my friend, uZizo, uthanda, likes, ibhola. Ngizokubuza mfundi. Mina uZamani. Ngizobuza ngithi wena mfundi, you students, uthanda
uthanda, wena mfundi, uthanda, do you like, uthanda ibhola, uzosho yebo, ngithanda ibhola, noma or uzosho cha, angithandi ibhola. Okay. Nazo ngicela ufake ni type kuma comments. Ngiyabuza, I'm asking wena, do you like soccer? Do you like soccer? Yes. Yebo noma cha. Yebo noma cha. Cela nifake nazo. Clear. Uthanda ukudlala ibhola. Kuhle kakhulu. Clear. Okay. Ulin, umama wami Ulin, uyasho umngani wakhe uMichael uthanda ibhola. Here we go. Michael likes soccer. Very good. Na soccer. So ngicela ni type kuma comments. Wena, you, do you like soccer? Wena uthanda ibhola? Uzosho yebo, ngithanda ibhola, noma uzosho cha, angithandi ibhola. So there's the question. Do you like soccer? And you're going to type, yes, I like soccer. Oopsie, I'll just keep, yes, I like soccer, noma izotypa cha, angithandi ibhola. No, I don't like soccer. Very good. Okay. Len uthi cha, angithandi ibhola. Len uthi cha. Nazo. Kuhle kakhulu. Clear usho how? Awuthandi ibhola. You don't like soccer. How? Okay. La Vietnam ngihlala Hanoi, Vietnam. Abantu bonke bathanda ibhola. Kakhulu. Yebo, sabona Deirdre. Okay, ngiyabonga. So yebo uthanda ibhola. Kuhle kakhulu. Manje uSimo uyaqhubeka. Simo uyakhuluma uthi ulele umngani wakhe, his friend, ulele uthanda ukubhukuda. Okay. Mina ngisosho mina. Uzamani. Ngizosho mina. Hayibo. Mina uzamani. Ngithanda ukubhukuda. Ngithanda ukubhukuda. Kakhulu. Impela. Kakhulu. Mina ngithanda ukubhukuda. Ukubhukuda olwandle. Yeah? Mina ngithanda ukubhukuda olwandle. Nazo. Zoe uyasho? uZoe uthanda ukushayela imoto yakhe. Hawu Zoe. Okay. Kodwa manje ku-lockdown lutho ukushayela. Hayibo. Siyakhala. Lutho ukushayela ku-lockdown. Hayibo. Okay. Ngizokubuza ngisho mfundi, student, wena uthandani
me just put that as a separate thing. Mfundi, students, wena uthanda ni. What do you like? Ni on the end is the what? What? Thanda. Oops. Thanda. Like. You. You like what? Oopsie. Just missed that. Okay. No. Oh gosh, what have I done? Pressed the wrong button here. Oopsie. Okay. Wena uthanda ni. So type up my comments. Ngisho ulwandle. Yeah. Olwandle. Olwandle. Clear? Olwandle. Lapha kukhona amagagasi. Amakhulu. Amagagasi. Amakhulu. Ama-breakers. Amakhulu. Akhona olwandle. Ocean. In the ocean. Olwandle in the ocean. Okay. Okay, ngizobhala lapha. Uzoe. Sorry, ngisafunda ama-comments nazo. Ngisafunda ama-comments la. Ngiyaxolisa. So uZoe usho. Zoe uyasho. Mina ngithanda ukushayela imoto. uZoe uthanda ukushayela imoto yakhe. Kodwa but lutho manje. I-lockdown manje lutho ukushayela imoto. Hawu kubi lokho. Eish. Kuyabhora. Uyabhora manje. Naso. Ulin uyasho. Lin uyasho. Mina ngithanda ukubhukuda. Ukubhukuda. Ungasho mhlambe mama Lin, ungasho mhlambe nami ngithi mina ngishilo. Mina ngithi ngithanda ukubhukuda. Ulin uzothi nami, even me. Me too. Nami ngithanda ukubhukuda. Okay? Ubani othanda ini futhi? Ukubhukuda. Nazo-ke. Ngiyabonga nini. Oh, ukhona. Oh. Okay? So angikwazi ukuspella igama lakho. Kila, but ngizobiza. Oh, kila usho ngithanda i-maths. Kila uthanda i-maths. Ngizosho kanje. Izibalo. Ukubala usho 1 2 3 4 5. Ukubala lokho. Izibalo. Numbers, counting. So, okay. Okay, Ulin uyasho futhi. Uyasho futhi, usho. Futhi and ngithanda izimbali. Izimbali. Nazo okay. Okay, ngithanda maths. Oh, Michael uyasho. Uyasho. Mina ngithanda ice cream. Nazo. Thanda ice cream. Yeah, nazo. Yeah. Izibalo, counting. Yeah. Well, that's sort of the Zulu word for maths. Izibalo. So Zulu is sort of like a technical term. It would describe the what's happening. So like loko, umakhala ekhukhwini, like cry in your pocket. So it's its proper name in Zulu. Umakhala ekhukhwini.
Yeah, lol. Lol impela. The cry in the pocket is a cell phone. That's okay. Asiqhubeke lapha kancane. Sisho live. That's okay. Okay. So asiphindele emuva lapha. Okay, and you guys respond at home, just verbally. Ngubani igama lakhe. What is his name? Igama lakhe ngu Simo. That's all. Usimo unabangane. He has friends. Unabangane abangaki, which are how many? How many friends does Simo have? Ngizobhala lapha mhlambe. Imibuzo yami. Imibuzo. Ubani igama lakhe? Ubani igama lakhe? Usimo unabangane abangaki. How many friends does he have? Next we have amagama abo. Nguzizo, Ulela, Usisa no Ayanda. Ngubani, what are? Ngubani amagama abo. Ngubani amagama abo. What are their names? Amagama abo. Nguzizo, Ulela, Usisa no Ayanda. Umngani kaSimo uZizo uthanda ibhola. Umngane kaSimo, Simo's friend, uLele uthanda ukubhukuda. Nami ngithanda ukubhukuda. Lona nguSisa. USisa uthanda umacashelana. Let's hide from each other. Hide and seek. Umngane kaSimo, Simo's friend, uAyanda uthanda ukufunda. Mhlambe okay, let's just go through this one. So umngane, friend, kaSimo, Simo's friend, uAyanda uthanda ukufunda. Mhlambe ngizobuza lapha omunye umbuzo. Ngizothi lapha uzamani, ngizosho kunina, ngizosho bafundi, students, nithanda, you all like ukwenzani. You all like ukwenzani, to do what? Lockdown. Nithanda ukwenzani. What do you like? What do you guys like to do? Lockdown. Ngizosho mina ngithanda ukudlala isiginci. Mina ngithanda ukudlala isiginci. Nasi isiginci sami. Nazo-ke. Nasi isiginci sami. Angithi isiginci sibanga umsindo. Manje ngifake leyo nto. Niyabona lapha. Sound hole cover. Ukuthi ingabangi umsindo omkhulu. Yeah. So nazo-ke. Nasi isiginci sami. Mina ngithanda ukudlala, to play, isiginci. So I'm asking you guys. Students, what do you all to do during lockdown?
now during lockdown. Mhlambe ningabhala ngesingisi, nge-English, lapho uhluleka khona, where you get stuck. Type in ngesingisi, mina ngizohumusha, and I'll translate. Mina ngithanda, I like, ukudlala, to play, isiginci, guitar. Guitar. Nazok. And so we've got some questions here from Kila. Where's all my questions? Okay, sorry, some questions here from amagama, names. So just while everybody's typing, what you like to do now at home, I'm just going to respond to some technical issues here, technical questions. Amagama, names, abo. Gosh. Their names, amagama abo. And ku, yeah, ku, like during. Ku, during. Thanks for all your responses. They're very cool. Mina ngithanda ukudlala isiginci. Okay. Ubani? Uzoe? Nazok. Uzoe usho mina ngithanda ukufunda Nazok iBhayibheli. Bible. La. Bible. It might be, yeah, BH there as well. Okay, Zoe. Funda iBhayibheli ngesiZulu. Funda iBhayibheli ngesiZulu. Uzofunda elesingisi nalesiZulu. So read a verse in English and then read the same verse in Zulu. It's actually a very good way to learn because it's the same thing. English and then Zulu thing. Zama. Try that out. Nazo. Kila uyasho. Mina ngithanda ukudlala video game. Nami Kila. Ngeke ngiqamba amanga. I can't lie. Ngithanda ukudlala video game nami. Yeah. Raka. Sawubona Raka. Uyasho. How? Raka. Udlala chess? Mag. Raka uyasho. Mina ngithanda ukudlala chess. How? Raka. Mina no baba wami, my father and I, nathi sithanda ukudlala chess. Na app lami, iphi app? How? Alikho. Oh yeah. Nali chess app, Nazok. Ngithanda ukudlala chess kakhulu. Hawu, thatha isikhathi la. Yeah, angama games. Hawu, nami ngithanda ukudlala chess. Kodwa ngidlala chess online nami. Yeah. Ngiyabonga Raka. Ubani Nazok. Ulen uthanda izimbali. Nazok. Hawu, uMelissa. uMelissa uyasho. Mina ngithanda ukulala kakhulu. Ngithanda ukulala kakhulu. uMelissa uthanda ukulala kakhulu. Nazo uMelissa. Nazo. Ukuthunga, hayibo, ubaba wami uyasho. My uyasho. Mina ngithanda ukuthunga. uMichael uyasho. Mina ngithanda ukuthunga. Thunga, to sew. Is that how to spell it? Mangise ngikhuluma isiZulu, isingisi siyahamba, English siyahamba. Okay, and just another quick note about uku. Ngithi uMichael uyasho mina. Mina is more like a
It's a me. Me. Ngithanda. Me. I like. Go away. I. Ngi is I. Ngithanda. Uku. Any ideas what this uku means? Ukuthunga. What does ukuthunga mean? Ukuthunga. In English we'd say me, I like so. Me, I like ukuthunga to so. Me, I like to so. That's okay. Oh, no. Clear? Uyasho naye ukuthi how uzosho ubaba. Very good, Zoe. Yes, got the two. Very good. Ubaba wami naye. Oopsie. Naye. Ubaba wami naye. Thanda chess. Now so. Let's say ubaba wami, my dad. Naye, he too likes chess. That's all. Okay. Ngiyabonga kakhulu bafundi. Ngibonga kakhulu impela. Ngicela ni subscribe ku YouTube channel lami and kukhona ne Patreon. If you'd like to support me on Patreon and help me do more of these things, that'd be epic. Group classes in the evenings, private classes. Any questions, email me. And this link will be in the description as well to this, all the live stream notes, and the link to the story as well. Put everything in a document. Ngiyabonga kakhulu bafundi. Salani kahle. Usho kanje. And then type hamba kahle. To me, you say hamba kahle, and I say salani. All of you, kahle. Salani kahle. Okay.